Nami ngiphethile. Phethe ifoni ene-network yejifa. Awuthi sixaxe. Boy. Hey, yini G5 vele? Network ekhipha 10 gig ngesekhoni. Ishu. Tshena. Ayi bazamile bani? Hey, ngena la. Hayi, tshena. Mina baba. Sanibona bafethu. Bangithele i-Huawei tablet 40 ino-5G. Lokhu ngincoma le nto leyo. Awukahle Mozini, umona. Umona. Hayi ba uthenge le nto leyo. Silingo phela le nto leyo. Hawu ifoni lokhu nincoma isipose ibhasi lesi. Hawu isipose ibhasi lesi. Hayi. Ngikhipha ngubani nje nginje. Asambe sodlala ibhola futhi. Hayi asami. Sambili. Hayi hayi hayi. Okay. Yazumo futhi uthathe unomona vele futhi uthathe ifoni yami. Abumavela. Disappear! Must disappear! Masambe lefoni yakho. Oh vele. Ha ha, mesimsize omunye bana umngani wesiphalo lo mesimsize. Umama simbona somshaya. Bana mshapa bana mimi. Umuntu mfethu ungamthuma qalekile, qalekile mfethu. Awumthumi ngani umuntu? Hayi wena. Kanti uma mfethu uvuke ekuseni ekhaya, hazi noma uyahla noma la afika khona ufike edla. Uphiliswa kwengulube nje, edla udaka. Hey, madoda. Hawu mfana. Hey, Angiqhamuka. usephethe amawindi engawazi wathatha. Wathatha. Hey, mfana. Awuhambe phela esitolo. Eh, ngesitela futhi. Hawu, unenkinga noma ngikuthuma esitolo? Ish. Nakho lokho mfana yathi kuyagoloza. Uhamba ubika leli window liphethe. Emesi yesitolo. Yathula. Unjani? Akaze umbone nuMo. Cha bakaze ngimbone uMo. Uma uhambe nefoni yahlela sesisazi ukuthi uthune esitolo ekhaya kubo. Manje sifuna yena uyosithola ifoni bese samshaya. Yebe zoba ngithole ke lawa ngeze belinukile futhi. Baphaphise nje lento yabaphaphise. Hawu. Ngizoza kanjani-ke manje? Labantu bangivimba ngapha ngapha. Kuzothini kubrazo? Hey nangi lo. Angisambe abana nefoni yethu. Samsonde nesitulo singale. Hawu. Hey. Ilima zasheshe zabuya namhlanje esitolo. Kwenze kwenziwa yini sheshe ubuye namuhla? Yazi isitolo kugcwele. Hamba olinda lapha. Mfethu yabona into engiyifunayo, ngiyayifuna mina. Hey, Siqalekile wemfana. Ngikhohle imask. Hawu. Lo mfana lo. Hey, hey. Mina ke mfethu i mask. Awuyinike. Hawu. Hawu. Bambamba inkunzi. Hawu. Sekubamba inkunzi futhi manje. Akuseyona imask. Hello mfana lo. Hey, hey, hey. Wena uyidlile imali yami wena. Uyidlile imali. Ngithuma isitafu sento ngitshela ukuthi bagcwele Hey, imaski hey, hey. sekubamba inkunzi. Wena udla imali yami uzoshawa imina wena. Hawu, shaya. Ngomane ngishawe yibona wonke ngishawe wena. Usuzoshawa ubani ke manje? Ngoba phela uzoshawa imina wena. Hayi. Eh, futhi awukho lokho engikushoyo. Lo mfana lo. Shaya, shaya. Woza la wena. Shaya. Oh baba zokushaya woza la. Shaya. Hey. Yeah, thanks for watching my videos. Please subscribe to my YouTube channel and also follow me on Instagram. Yeah.